Yazi why bathi ushembe uNkulunkulu manje? Asingayithathi ngesayidi lakho yemizwa yakho ukuthi ufila kanjani ngale nkolo wena. Asiyithathe ngesayidi lalo muntu ofika enkosini yamaNazaretha unyazi. Let's be specific, unyazi. Uthi baba, nginey'ngane zamantombazane zigcwele igceke. Akekho umfana kuloya muzi wakithi. Kulo kwathi inhlo anginayo ingane yomfana. Njalo ngithola amantombazane wodwa. Ngizocela baba ingane yomfana. Ama-result nawa abukwa uwena. Uthole 3 boys, amawele, twins, 3 abafana. Why kungekho intombazane? Wayeshilo wathi amantombazane unawo. Ngakho le nsizwa lena izothi ushemba kuyena umuntu cha uNkulunkulu ngempela. Asingayithathi-ke ngesayidi lakho. Bengakwazi ukuhamba lo mama, ufike wahamba la. Uzothi ushemba ubani? Naye ingane encane lokhu yatetwa esibhedlela, ayikazi ibone. Amehlo bevalekile lokhu yatetwa, iyagezwa yenziwa konke. Yaze unyazi ilona olwenza ukuthi ibone emehlweni. Ube khona lo wakho uNkulunkulu ositshela ngayo ukuthi uphakeme akekho njengaye. Kade ekhona. Kodwa unyazi olwenze le ngane ukuthi ibone emehlweni.